Umlisa odume uthanda Umlisa odume uthanda ukudlala enkundleni zokuxhumana ugcine esedlala ngokuthi ukhuzani uthwele base bemdonsa ngendlebe abazwelana naye. Hayi cha ngeke bafowethu khona into eshaya amanzi ngokhuzani Mpungose bafowethu. Awukwazi mfowethu ukuthi ungafika kwakho umuzi omngaka isithabathaba somuzi esibiyelwe nangodonga engathi isebukhosini. Uphinde futhi uzothenga imoto yemiliyoni cash. Hayi ngeke bafowethu kanti imali uyicoshaphi yena. Khona lo round ovalayo lapha ongavulwa ohlala usobaba ohlezi uphakelwa njalo ebusuku. Ngeke ngiyanitshela nothi ngasho. Eyamahloni kimi. Ngeke nami ngiyafisa manje ukuthwala. Lo round ovalayo lapha ongavulwa ohlala usobaba ohlezi uphakelwa njalo ebusuku. Ngeke. Hey bafo, ngithi angene nje emva kwale nkulumo yakho. Hey bafo ngikhathazekile kakhulu yabo. Upheni uyayithinta lento le. But nami uyaphinde yabuye futhi mase ngizwe le video yakho yabo. Labantu usukhuluma ngabo ngiyaunderstand mina ukuthi mhlawumbe usukudlala and usukuyijokela nje yabo. And naye mhlawumbe lo uzokunderstand. But ngikhathazekile mangase loyo muntu angayithathi ngokudlala yabo. Noma thole advice nje from abanye abantu because labantu laba banamameli yabo. Avela ayithathe lonto ayidlulisele enkantolo avula icala because kukudicilela isithunzi sakhe phansi yabo. And the case leyo mfethu serious engaqina imosha nawe nempilo yakho ugcina usuboshwa usine criminal record ngento nje fese ngikholela ukuthi ayina sidingo yabo. So ngiyafisa ukuthi mfethu uyigade ezinye izinto ezikhulumayo because labantu laba bengakwazi ukuvulela leli icala ekuthiwa i-defamation of character yabo. Icala nje lelo mfethu engaqina ukuthi likwenza wena usube ne criminal record and impilo yakho ibenzima ngento enganasidingo mahloni kimi.